indlela elula yokubulala umuntu ukuthi umnike imali noma umnike impumelelo ngale kokuthi athole isifundo sokuzikhandla esihamba nalezi zinto lezi zombili, kungaba imali, kungaba impumelelo. Okusho ukuthi ngithi imali ukuze ifike kuwena kumele kube ukuthi isifundo sokuzikhandla sesifikile kuwena, wasibamba, wasifunda, then ngoba sekufika imali. Ukuze kufike impumelelo kuwena khona isifundo ekumele ukuthi usibambe ngezandla zombili, isifundo sokuzikhandla okuyisona esiletha impumelelo. Uma kwenzekile wathola imali ngaphandle kwesifundo sokuzikhandla, which is discipline, usuke unebhadi. Uma kwenzekile wathola impumelelo ngale kwesifundo sokuzikhandla, usuke unebhadi, ngoba lesifundo sokuzikhandla isona esizokusiza ukuthi uyibambe le mali. So if imali uyitholile ngale kwesifundo sokuzikhandla, leyo mali kuyafana nokuthi ubukade ununuselwa ngayo, ngobani isazohamba, ngobani isifundo sokuyibamba awusolanga. Uma uthola impumelelo ngale kwesifundo sokuzikhandla, usuke unebhadi, ngobani leyo mpumelelo isazohamba ngoba awunaso isifundo ozosebenzisa ukuthi uyibambe le mpumelelo oyitholile. Sibalulekile isifundo sokuzikhandla, idiscipline. Isifundo sokuzikhandla okubuhlungu ngaso ukuthi sinzima. Uyaphela unyaka uzama ukusibamba, uyaphela 2 years, uyaphela 3 years, uyaphela 4 years, uyaphela 5 years, uzama ukubamba lesifundo sokuzikhandla singabambiki. Lesifundo sokuzikhandla sibuhlungu, kodwa futhi manje into eyinkinga, siyadingeka ukuthi usibambe khona uzokwazi ukubamba le mali, khona uzokwazi ukubamba le mpumelelo. Futhi okunye, lesifundo sokuzikhandla siyasesaba, sisifuni. Yebo, asisifundi lesifundo sokuzikhandla. Ukubone nje umama mekhulisa ingane yakhe yomfana, uthola ukuthi uyayincintsha lesifundo sokuzikhandla. Iyafika ingane yakhe, ma ngifuna iteki le-Nike, hayi ngizokhululeka mntanami, ngizokuthengela nawo 3000, hamba ulithenga iteki le-Nike. Asikho isifundo lengane esifundile sokuzikhandla ukuze ithole into eyifunayo, ukuze uthole igama leli elifunayo. Leyo ngane leyo ayisitholi lesifundo ezosisiza one day ukuthi ikwazi ukuthi mengifuna into enegama next time ngokwenza kanje kanje kanje, kumele ngi-apply lesifundo. Ingane yakho yomfana iyahamba yomithisa, hayi umama uyena ogijima ayothenga amanapukeni. Uyincintsha lesifundo sokuzikhandla, one day izoba indoda engelutho, izoba umuntu wesilisa lengane engasekho yena, ngoba ayisitholanga isifundo sokuzikhandla ukuze ikwazi ukuthi igcine imali noma yakhe imali, noma igcine impumelelo noma yakhe impumelelo. Into ebuhlungu ukuthi lesifundo sokuzikhandla asisifuni sabantu. Siyifuna imisebenzi, kodwa we don't want to go through i-process yokuthi uhandlisha ama-rejection, uhamba u-apply. Siyawafuna amabhizinisi, kodwa futhi manje asifuni ukubonakala siqala phansi singelutho, asifuni ukungena emzini yabantu sihambe sidayisa, asifuni ukuhlazeka, asifuni ukuthi siqale phansi into ingelutho, ubekezele kuyona, uhlazeke kuyona, uyakha. Asikufuni ukudlula lapho, asisifuni lesifundo, sifuna ansena, sifuna imali nempumelelo. Kodwa lesifundo ezosifunda sokuzikhandla isona esizoyigcina le mpumelelo oyifunayo enkulu ephezulu, isona sizokwazi ukuthi kusize ukuthi uyigcine le mali oyifunayo oyicabangayo. Bake basho ngisho nabelungu bathi easy come easy go. Imali eza ngale kwesifundo sokuzikhandla izoyihambela kalula nje leyo mali. Yini ezoyibamba? Ngoba phela isifundo usithola ngawena. Ukubone noma umuntu mekuthiwa uwinile, uwine jackpot. Ukuba bona abantu abawina ama-jackpot lapha, let's say 10 years ago, uthi babheka sebenjani manje? Abaseyilutho abaningi, because bagejwa isifundo sokuzikhandla esasihamba nale mali abayithola. Yavela out of nowhere, yamfica engenaso isifundo, ngoba ukuthi imali iyabhubhudleka nje ngendlela ibhubhudleka ngayo, ngoba asikho isifundo vele.
yabe siyaphela. Mhlawumbe kwenzeka uthola ukuthi ingane izoshiyelwa ifa kudlula abazali bayishiye nezimali, kuphele iminyaka emingaki isibhubhudle iqeda imali ingoba ificwe imali ngale kwesifundo sokuzikhandla. Ingoba ificwe impumelelo ngale kwesifundo sokuzikhandla. Easy come easy go. Okusho ukuthi nakuwena dama ukukhansa, dama ukunyukela, dama isifundo sinzima, dama isifundo solukhoni, dama impumelelo noma imali izoba nkulu. Lesifundo osithola manje isona esizokusiza ukuthi ukwazi ukuthi usigcine kusasa, uyigcine lempumelelo, uyigcine le mali. Okusho ukuthi akumele ukuthi ukhale kakhulu, kodwa wena lwela ukuthi ubambe lesifundo. Impumelelo nemali nayo iyobe ifana nalobunzima nalomkhansa ohambile ngesikhathi ufunda lesifundo lesi. Futhi isifundo nemali kuyalingana, isifundo nempumelelo kuyalingana. Mase sincane isifundo nempumelelo izoba ncane noma nemali izoba ncane. Mase sikhulu isifundo nempumelelo izoba nkulu nayo. Ngeke usibalekele isifundo sokuzikhandla uma ufuna imali noma ufuna impumelelo. Zijwayeze ukuthi udlule esifundweni ukuze lokho ozokuthola ukwazi ukugcina. Sabonga kakhulu.